أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Le verse le yeQuran engiyivulile ngiyivulele ukuthi ngibonise abantu ukuthi ngempela zonke izithunywa zikaMdali zazikhuluma noma zazilethe umlayezo owodwa. Zonke izithunywa zikaMdali zazilethe umlayezo owodwa. Ngizokubonisa nje indawo mhlambe zibe u4. Indawo zibe u4 okukubonisa ukuthi zonke izithunywa zikaMdali zazilethe umlayezo owodwa emhlabeni. Zonke izithunywa zikaMdali zazilethe umlayezo owodwa emhlabeni. Umlayezo wokuqala engiqala ngawo incwadi kaExodus 20 verse 3 esiyazi sonke. Exodus 20 verse 3 esiyazi sonke. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso walutho okusezulwini phezulu nokusemhlabeni phansi nokusemanzini ngaphansi komhlaba. UMose loyo ukhuluma ngobunye bukaNkulunkulu. 2 Isaiah 44 iverse 6 usho kanje uJehova inkosi kaIsrayeli nomhlengi wakhe. uJehova Sebawothi uthi, ngingowokuqala ngingowokugcina ngaphandle kwami akekho uNkulunkulu. Ngingowokuqala ngingowokugcina ngaphandle kwami akekho uNkulunkulu. Bese ke manje uyake manje encwadini kaMarko, uMarko 12 iverse u29. uJesu waphendula wathi, okuqala ngokuthi yizwa Israyeli, inkosi uNkulunkulu wethu inkosi yinye. Inkosi uNkulunkulu wethu inkosi yinye. uJesu loyo noma uYeshua noma uIsa. Mamela ke ngiyakuprovela manje ukuthi bonke laba profeti abakhuluma ngobuye bukaNkulunkulu babe ama-Muslims. Ngisho noYeshua uqobo lwakhe wayemuslim. Uyavuma awuvumi okwakho. Ngifuna ke laba abangamaKristu bangitshele ukuthi ubuKristu babuthathaphi. Bayangisola yini mangithi ubuKristu inkolo yobulima ngalama verse la esengiwafundile. Lalela ke uMateyu 5 iverse u17. Lalela ukuthi uYeshua uthini. Ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti. Leli verse leli labantu abakhonza amadlozi bayaliphendulela bathi wathi akazange uzochitha amasiko. Cha, akakhuluma ngamasiko, ukhuluma ngomthetho hayi amasiko. Nabaprofeti angizanga ukuchitha, ngize ukugcwalisa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, kuze kudlule izulu nomhlaba akusoze kwadlula gamana linye nasicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke. Ngakho ke oweqa owodwa kule miyalo emincinyane afundise abantu kanjalo uyakuthiwa omncinyane embusweni wezulu.
kepha oyigcinayo ayifundise lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Hey bakithi, niyamuzwa? Uthi yena uhamba ngomthetho kaMose. uMose wayeyimuslim, uthi uJesu ngigcwalisa phezu komthetho kaMose, meaning naye uyimuslim. Ngikhothele iverse ngoMuhammad ethini, wa ilahukum ilahu wahid. uNkulunkulu wakho noNkulunkulu wethu munye, la ilaha illahu, akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Huwa Rahman Rahim, uyena onomusa, uyena onesihawu. Nabu ubufakazi bafowethu, ngiyabonga.